wena wezulu bayede wena wezulu wena wezulu uphuplani mthwengani safana wena uphuplani mthwengani safana tatulu nkamuzami kana matubane baka nesimanga baka phezulu sonke abantu babenfelisa awuzwe mutsha wahlana uphuplani mthwengani safana tatulu nkamuzami kana matubane awuzwe wena wezulu uphuplani mthwengani safana tatulu nkamuzami kana matubane sefasi basipla mabiyela baka nesimanga baka phezulu sonke abantu bafika abantu benizwe wena kangondo kana balandela wena wezulu akasaphilile kahle lona sisi kavele ngaso Stuma. Ha! Wena wazulu wena wandonda kabalandela wena wesilo wena wajama wena kazona wena kabalandela wena wakhula Stephen wena wazulu Stuma. sese wephopha man elinye ibhubhu namhla amakhosana ethi akhuluma nami uqobo wondwana kabalandela wena wazulu wena kathatha khona wena wazulu wena kabalandela ngithi isilo soba basikhuluma nami uqobo ngizizwa la egazini ukuthi namhlanje ngiyowina impela khatha ukuthi njani Uthi awusikhohlisi kodwa Stuma. sese ngihlala ngiphupha hayi namhlanje ngiphupha awakithi amakhosi impela phela hawu ngiyakutshela ukuthi inhlanhla phela Ngitheni ke kuwena Louis? Ngitheni kuwena? Uyabona amaphupha lomfokazi ukuthi kanjani? Akungitshele ke Louis ubone ngabe sambuzile rent bangabe sekunje? ukuba yini ngabe ngifuna imali yami yerent kuqala abese ishoke lo mbhedo wamaphupho akhe Suka. Uzongithola kahle. Uyabona namhlanje Louis? Noma kanjani ngiyadlala. Ngizodlala unumber 1. hayi sisi yabona wena namhlanje ungahamba uyodlala upapi hayi kodwa ke mina namhlanje ngiyakweza inkulu abheke la Salfanteni kula ngiyakhona Kings Worship 40-1 Where's du? Uyazi ukuthi ngizodlala namhlanje? Kodwa uma ngeke ngadliwa Sidumo namhlanje. Ikhati lelo lezi. hayi ungakhathazeki sisi lona lembedeni namhlanje ngithi uyabona emakhuluma labo uSidumo uyalalela sisi ngiyakutshela ukuthi hayi lutho phela wena kanjani kabalandela ubhubhulani mthekani kuphela awazi lutho ngesiqashi wena sisi ngeke uzuzidede Abe kahle Louis abantu. ngiqinisile emva kokushona komyeni wami wokuqala ngabe sengithola lona wesibili nginesiqashi eziningi zonke zihlupha zifana nje ake ngibuze useyikhokhile yini irent yale nyanga Akayikhokhi Louis kodwa phela mayisebambile kulo King's Fortune wakhe athemba ukuthi uzobamba uzoyikhokha. ake ngibuze omunye umbuzo useke wawutshontsha yini omunye ushukela wakho Musukubeka kanjalo ungasho. itiye Inkanjana nje singasho lutho. ubisi Nayo amaxonsana nje ambalwa. uyabona ke ufana nazo zonke iziqashi usinika isandla sithatha ingalo yonke sisi sekukuningi okwakho ungiboleka anginayo inhliziyo embi sisi angikhohlwa futhi yikho nje ngithe ithi ngikulethe konke sisi akuzona zikaSismay lezi zisetshenzisiwe kanye nje gogo ungaba kubiza ngogogo wena uthi kanye konje izinkambu ungasebenzisa kangaki mina ngisebenzisa kane noma kahlanu phela ukuthi ngikhiphe wonke umsoco khona phakathi Louis amiyeke. Ufuna mina konke lokho. sisi sengiyahamba manje yokwenza lo mcebo kade ngimtshela ngawo oka King's Fortune 40-1 right up your baby and I shut up double right up your baby right up your baby right up sala kahle gogo nawe sisimei Louis akwanele. sisi ngithi no more uphinde ungibone mina ngithi ngizotshela kuwena noma yini okufana njengetiye noma ushukela wakho ngisho noma lephepha lasendlini encane ungabona mehle sibuku bonke basho njalo ayi sisi awubantu ngisho noma ngabe ufuna ini sisi
uze la kumina ngizokutsheleka noma yini noma isigqoko sami noma ibhuluwe lami sisi ngakunika ngezandla ezimhlophe. Awuzwe uyazingengela. Hawu bantu. Ngicishe ngikhohlwa sisi. Ngisho nosuku esihambe wami umtshezi. Uma umfuna sisi ibhayisikili lami ungalithatha ngenhliziyo emhlophe. Hey wazi wangidabukisa Luisa uyazi. Udabukani ngoba nalelo bhayisikili liphukile. Walibona nawe. Ake usho kusukela nini usukwazi ukugibela ibhayisikili? Uyamtotosa wena sisi. Umenza iqanda. Sekudlula isonto engayikhokhile imali yerent. Ake usho ikhona ukuthi imali asake wayikhokha seloko afika lapha. Umbonile esesineka kancane ngathi ibhotela libona isinko. Wena ngikubonile usumncibile kanje ngamafutha epanini uyazi? Hayi. Uyakwazi lapho umncane khona. Luisa ayikho lonto uzoyikhokha imali ngazana. Uyazi namhlanje ngiyawina noma ngabi kanjani ngiyambamba unambani inkosi. Hawu. Nansi imali. Udlala ngemali we. Ngiyahamba ngiyemshayineni. Kodwa ungakhali ubusu. Njani? Iphumile inamba yakho number 1 inkosi. Uyangikhohlisa. Uthole 135. Bakwethu, kase ngajabula. We. Sisi uyasikhona into engihluphayo. Konke kuhluphayo? Ungathi kukhona into enzeka kulomuzi. Yini yenzeka kulomuzi? Ungathi uSidumo ikhona into ayenza kulendlu. Into ethile engingakwazi ukuyichaza. Qani ukuthi uSidumo umuntu onenhlanhla namaphupho nje uphupha njalo. Kwedlulele kulokho. Njalo uma ngingena kulendlu kuba sengathi kukhona into engizoyizwa. Into ezoyizwa? Yeah. Izwi. Mhlawumbe isibonakaliso ekungesona esalomhlaba. Hayibo. Isibonakaliso sani? Njengokungqongqoza emnyama. Sizokwenza njani kodwa? Yini? Isivakashi. Isivakashi sinjani leso? Uma sekungqongqoza kanje kumele sivudle. Hayi, ngeke. Nami ngeke. Asambe sobabili. Sanibona. Nginikwe leli kheli kwathiwa ngizolanda intombi. Awuzongizolanda thina? Intombi. Ungumthengisi. Uyathengisa? Ngempela uyathengisa. Bahlala benendaba abazoyisho uma uvula umnyango. Untombi akunantombi la. Lungile amakhosazana nginiphathele nayo into enhle ephuma phambili evele Switzerland. Uyabona ke ngishilo uyathengisa. Moya esitolo leli wash uzolithola ngo595 rand. Buye khokhe nentela ngaphezulu. Angifune washi. Lungile. Bonke abathengisi bayefana. Bakhulumela futhi nezindaba eziningi. Bakuthengisela ship line. Yini enye nginiphathele? Nalithi kulakaseli.
Kunjani ntombazane? Sengena bonana noSandile. Yebo kodwa Nginiphathele iwash eliphuma eSwitzerland namhlanje. okay usho. Kanti dayisa ngempela? Hayi auntie, umdlalo wasestage lona. Thoko. Kanti wena ubukade ufuna Thoko? Oh, kuthi phela lapha estage bavama ukungibiza ngontombi. Yazi ukuthini? Bese ngikhohlwe inya ukuthi konje unegama lakhe ngempela Thoko. Sengimbiza ngontombi sonke isikhathi. Thoko, awuyisela uSandile itiye ngale kitchen khona ngisakwenza lapha ekaneleni. Ukulungile auntie. Yebo ma. Sandile, ake sipractice la ndawana salinda amanzi abili. Ngizokwana ngiqala ukubona. Angizange ngikhole indlela engakuthanda ngayo. Oh, Phela sithandwa uthando lushaya njengombane wezulu mntakwethu. ngakuthanda nje, ngiqala ukukubona. Lokho kwashaya njengovalo ludabulisiso. Awusakhumbuli. Angithi ngiqala nje ukukubona. Banadlula ngesidumo esingaka. Usidumo ke lo. Usidumo futhi igama lakhe. Usidumo wahlale nenkinga. Ngabe nemali angazi ukuthi ngishiye yazi ukuthi mina ngazi ukuthi ngizalelwana soba neshoni nje angazi kahle ukuthi Yini Sidumo sekwenze njani? sisi bengishiya imali yami la ngazi ukuthi mangifika eCharlefontein ngifika ngithi ngifuna uyobheja ku King's Fortune mangithi imali lutho phela Yini into egcina ukuyenza ngaphambi kokuthi uhambe Sidumo? sisi ngazi kahle ukuthi bengila ekhaya bengila izandla la kumina Sidumo, yini okwenzileke? angithi sisi ngisukela ekhaya ngithi ngisukela ngafika lapho kuwena ngithi ngakunikeza konke ngokuthatha kuwena ngithi Emva kwaloko ke? emva kwalokho angithi bengihlela obhek la hleli phansi mina ngumameleni nala wena noLuwiza ngithi ngihleba la ukuthi uyabona usheshukela wenzani hayi Asisezukuzwana. bengipholisa icalo zami ngithi sisi Liphi thini kapolice Sidumo? lizokwenza lithini lapho Uyadlala wena liphi ithini likapolishi? ethini kapolisi awusho ngisile phela mina la ekhaya sisi angeke ngithathe u50 wonke ngufake ethini kapolisi Awuthathe lelo thini Sidumo oluvule silibona. no ethini kapolisi nje na Livule. lephu yini Yini ke le? Besifihleli mambana. Hayi, still skat. How about King's Fortune eCharlefontein? Lion, yo, baby. Uhlale nje mthetho wakhe. Zonke kuhlale nje eba kwethu. Hayi ake sihambeni sengale ngifuna ukwenza itiye ngisalungisa futhi. Hey, umthataphi lo mntwana. Hey, lezinkinga lekha. Sandile asiqhubeke nomdlalo wethu. Konje sigcinephi? Uyakhuluma mhla Siqala ukubonana. Uyakhumbula siqala ukubonana. Kodwa mntakwethu ngakhohlwa kanjani into enjengaleyo? Aw, ngangithi ngiyazi ukuthi ukuthanda umuntu kunjani. Nami ngangingazi sithando. Ngangeke ngazi kuba ngizange ngihlangane nawe. Mntakwethu ngikhumbula ngaleli yalanga lapho sasizobabela ishwe emasemeni. Lo yakukhala kwamaqhude. Namankonyane ekhalelo nina. Konke kwenzeka ngokukhulu ukusheshsha, kwasheshisa kombani. Ngokusheshsha kumangalisayo mntakwethu. Sithandwa manje akusekho ukubuyela emuva. Uthando lwami nawe olophakade. Nolwami. Sekwanele. Nginamahloni Thoko. Ungayenza kanjani into enjengalena emzini kaAntoko Pho? Mama, Uwena futhi lona. mama, ngiyakuzala yini? Uyamazi lona uyini? lona mama Usalesman. Into ehamba ingena yonke iminyango yemizi. Izama ukuthengisa ukukhohlakala kwayo. Cha mama angiyena Angithembi lokuthi ngusalesman ngempela. cha ngichaze Thola, ngazi kahle awuyena usalesman ukutsotsi. Yabona ke mama. Angiyena utsotsi mina. Ngukule.
kodwa umkhuluma ngesitsotsi zokutshengisa ingakwenzani Kahle. Sandile kahle. Uyabona-ke benqinisile utsotsi lona kodwa thi kuyini lena usilethele yona lapha endlini Mama ukahle. Usandile lona umngani wami. uyabona Thoba mina umuntu mengithatha kahle nami ngimthatha kahle kodwa mengibona kwasayisithani Athi wakho mama lalela. Lalela mama. Sandile kayena utsotsi umngani wami udlala stage. Siza Yini kwenze njani Lewis? ubheke sisi utsotsi simfuye khona lapha endlini ngiqale ngamuzwa esho izinto ezingcole kabi kuThoko manje usethembisa ukungenza kabi Ubani loyo? Auntie, ubemdlalisa nje usandile. utsotsi lona sisi ubengeyena utsotsi ungu-salesman ubengeyena utsotsi noma usalesman ongumkhohliso wabantu besifazane abangazi lutho angazi ukuthi yikuphi okungcono kunokunye Hawu Lewis, kodwa uyazi uyathanda nawe ukuthathela izinto phezulu. Uyambona lo? Umngani kaThoko nje lo abadlala naye stage. uqinisile bengazi ngithe nhla kuwe ngavele ngabona ukuthi ngumdlali wasestage ngikubona kani bese ngazi ukuthi usebenzani ongumuntu onjani wena-ke ngivele ngakubona nje ukuthi awu ukumdlali ophambili wasestage bekizenzisa nje engathi ngiyesaba ngenzela ukuthi la ukhiphe ubuciko bakho basestage bengikubona nami lokho oh bubona Nanibonile izinto ezisiphethe. Bengazi ukukhethiya noma leyo. Yabona, ngiphethe ngiyala. Nanibonile izinto ezisiphethe kanjani. Bengazi ukukhethiya noma leyo. Yabona, ngiphethe ngiyala. Ukuzibhukuphuphu phela lo. Tuma kuhambe kanjani? Wesdum. Iphumile phela inkosi emshayeni number 1. Stumo. Stuma wena ngiwinile. Kubonakala kalula ukuthi uwinile. Uphethe amakhulu ngamakhulu amarandi. Na ungabheji umufula. Hawu auntie lo akabukeki nje njengomuntu owinile. Asambeni sobheka ukuthi uphetheni. Jumburia habaya he. Jumburia luwa. Habaya jowe. Habaya jowe. Wenzani ke manje? Uthi ngiyazi ngibone ephefumulela phezulu nje phela uhlala enza kanjani. Stuma. Angitshela uwinile yini baba? Okay, Sponson. Another 40 to 1. Uyabona ke ihashi lakhe luwinile. Utheni? Uthe u40 to 1. Haya. Hayi. Kubantu. Sisi. Hambe kanjeni kuseni. Ngisuke la kahle. Ngafika lapha ebus stop waMathemba. Mangifika nje ebus stop nali lisuka ibhasi ngathi mina awu bantu la ngishiya lo mshayeli ngithi mina ngimisa isandla hawu mebantu awu lutho kubheka awu nali ibhasi ngabona ukuthi awu vele ngithathele khona awu suku hawu ngibona umsele ngabantu ukuthi ngabana bantu ulimele sikubizela iambulance noma sonke awu ngathi mina Hayi boStumo. Ake usho ulimalileni bantu. hayi sisilutho kulimala hawu yimi loyo ke usukuma lapha ngithi mina hawu ngimelele ibhasi lize gibela ibhasi drop-in etaxini tekisi Tarpantini ngifike Tarpantini ngijime maphumeka hawu King's Fortune 40 to 1 nge-40 rand. Lutho. Hawu bantu imali lutho.
ethi mina ifanele kube isele la ekhaya awu ngibuye imlo ngibuya ngifika la ekhaya ngithi kulungile Sidumo ufika ke la ekhaya ngithi sayifuna imali sayithola labantu ngibeke khona hayi ke sesike kusuke la ekhaya ngithi imlo yangibuyela kwaMethana kwaMathema ngithi esitolo mafika khona ngifika ngithi mina hawu ngimileke mangithi nangu Joe hawu awu mana hawu Joe mana lapha ufika uJoe yini mfowethu ngathi mfowethu ngedrobheni hayi gibela hawu ngibela good kwala kwase awu mina awu mfowethu iyabenake nako ke sokuphuma umoya kuleli sonto ngathi mina awubheke bantu bullets gibela damasbullets elinisona masithi akho moya ngathi hayi yobani ukuthi iJovo niyakushiya hawu mfowethu ngangishiya ngisengxakeni ngathi mina hayi ngengilungu hawu yimi loyo mangithi ngishaya iTuba manje naku ukufika umjojo wemojas bodies ezismelika hayi ngithi mina baba ngisangapha ngasemanje nathi ayingena awungena kwadla kwasekwenzekani hayi naku-ke sigibela-ke kulo mgwaqo omkhulu yabona lo edrobheni hawu masibheke injani ingozi bibo athi mina hawu mfowethu selinde lapho hawu mina hey manje ziyagijima phela wathi hawu mfowethu hayi ngiyakushiya la athi mina hayi kwakhe hawu yimi lo singishayithuba hey manje what yakhona hayi nako kufika ithekisi ke ngathi mfowethu ngathi mina ngiyakhona for ama-10 machine wathi hawu ngena hawu malini for 7 rand hawu 7 rand hawu it's good it's nice khokhiyani qede lapho ke hawu e-10 machine mafika lapho uthi mina King's Fortune lami come on how bookmaker hey mfowethu 40 to 1 40 rand King's Fortune hayi kuvaliwe lapho bantu hey King's Fortune 40 to 1 40 rand hayi wapha mali bantu luthandi mina waze wangenza umuntu wetheke isibantu kusho ukuthi lutho angikhuluza kusasho njalo umlungu wasethi wathi why they go but the right on yolo lapho right on hayi mina manje uthi the family bombo in welcome bombo to the high King's Fortune coming on the right King's Fortune right on King's Fortune right King's Fortune right Angisayiphoke mali mina ngizokwenzenjani mangifika ekhaya irate ngizayifaka nalutho phela sengiphelele ngithi kwenzenjani kodwa ngoba ummeli ngizofika ekhaya phela ngikade ubusolani kulo muntu obhenjisayo ukuthi awunayo imali uma ngabe uzoyihlengisa kanjena ubheke hayi-ke umcebo wakho awuwinanga kodwa imali kasisi meye rent ikhona